Kukhona into engazi noma uyayazi ukuthi imnandi kanjani. Imnandi le nto ungezwa ngomuntu ethi. Uma ngabe ukuthi awuyazi, I will invite you to taste it. Yabona lento yokuthula sengazi ukuthi awazi. Ubunayo yonke information eyimnandi le nto. Imnandi le nto ngoba uvela ubona abantu beyiqulekisa nje. Ubuwazi kahle ukuthi I know 1 2 and 3. I know everything. Le nto imnandi mfethu. Yini bemnandi kanje le nto? It's like you are watching a movie because you know ukuthi amanga lawa lento ayishoyo lo ushamanga lo lento ayenzayo wenza. It's like it's scripted because you know the original thing. Imnandi le nto. And le nto iwenza ukuthi ukwazi ukumanipulate reality ngendlela othanda ngayo because uyazi ukuthi ikuphi ofuna kuvele, ikuphi ofuna kungaveli. If you want them to react this way, you are going to do things this way. If you want them to go on this way, you are going to do this way. Imnandi le nto. Mana, yabona umqondo wakho ukuthi uma kwafikelwa information eyimfihlo, uvela usukuyithi bhadla. You alert people ukuthi aba-act kanjani. You alert them. Just don't alert them ngalesi sikhathi. Ubingelelo changes akasho ukuthi kungenzeka noma yini, noma inini, noma kanjani, kunoma ubani ngoba impilo isiyona lento ocabanga ukuthi iyona. Possibilities are infinite in the universe. Your own consciousness is your own limitation. Kukude lapho esisuka khona. Futhi kukude lapho esiya khona. Beka phansi umoya, ungatatazeli, uyabona. Le nto imnandi futhi ikwenza nanokuthi ugweme izinkinga eziningi nje. Yabo, uyakwazi nanokugwema izinkinga eziningi. Ungatholakala sewukuthi useseyinkulumweni ezithile. Imnandi mfethu, angikwazi noma uyayazi le nto. Imnandi le nto le. Uyazi ukuthi le nto indlela emnandi ngayo. Ungahlala nomuntu kanje la eduze kwakho. Akuxoxise, akuhlekise, asho zonke izinto lezi. Kodwa uphethe yonke information yokuthi this one she or he thinks I don't know. Yabo, uyibona lento le. And wena lapho now I understand. Yazi ukuthi why bethi ukuhlakanipha kuyaphela. Hlakanipha kuyaphela mina akepha manje ngiyabona ukuthi uhlobo loni lo muntu. Usho njalo ubaba uJiva. Ukuhlakanipha kuyaphela. Uyabona ke ngoba ufika umuntu akhulume zonke izinto ezirong ezingekho la ngoba azi ukuthi awazi. Angithi wena angithi yena wazi ukuthi uhlakaniphile phela wena wesilimo. Uyabona la kuphela khona ukuhlakanipha. La khona wena usudedela ama-files ukuthi kahle kahle yiziphi izinto wena obuzazi beforehand, nanokuthi kwakwenzekelani, wehambelana nalona, kwakwenza nababe yaphi ngaleli yalanga, yini le usuveza yonke into nje obani. Amatha vele abuyele kwaSifuba uthi akani bengithulele nje, bengivele ngiyazi leyo nto mina. Yabo, vele ngiyazi leyo nto, yabo. Akazi ukuthi can you be chilled though? Can you be chilled and be calm? Would say okay, yeah, let me watch this thing. How long this thing can gonna go? Yabo. Ungabi na like kube spike, boom, yabo uya spike already. Uyabahlomisa abantu ukuthi kumele benze kanjani. Uyabo uthola ukuthi kunabantu abahlangene ngawe, but wena bayitshela ukuthi wena awazi wena ukuthi bahlangene ngawe. Yabo, all of them baza bemhlophe bemsula kuwena, kodwa wena uyazi ukuthi wena bahlangene nawe and hayi uthi akuhlawumbisela lokho, uyakwazi lokho. Yabo, and bona abakwazi. Angithi wena ke yenza njena ke, musa ke nawe kubongqimo, musa ukukhombisa ukuthi uyazi ukuthi bahlangene ngawe. Ungakhombisi lokho. Yabo, ungakukhombisi lokho. Zitholele information nje wena nje. Iyayizela futhi awichase le information. Ivele izele nje. Yazi ivele izele. Ungaqhamuka umuntu akhuluma etshela ukuthi nawe uyazi ngoba phela ehleze kubona uhamba nabo kanti wena uyazi ukuthi zihamba nayo kepha ziyayihlaba. Aza akuthi bhadla. Nawe ungajampisa ukuthi kanti ubungazi. Ungajampisa ukuthi awubungazi.
Ashangazi ukuthi nawe ubuwazi. Angithi phela yena vele ukwahlazela ngoba wazi ukuthi nawe uyazi. Ngoba wena uzange ukhombise ukuthi wena uyababona labantu ukuthi bahlangene ngawe. Yabo, nabo bayitshela ukuthi vele wena ubona uthalalisile and enjoy wonke ama benefits. Uyabona la ukhona. Kusohlezi kuzoba mnandi. Kodwa once wakhombisa ukuthi wena uyabona ukuthi labantu bahlangene ngawe. Uma wakukhombisa lokho, uzoba nomthwalo into engizokutshela yona mina. Umthwalo uzoba nawo. Wena into emele uyigade ama boundaries akho ukuthi angabikho umuntu ostep kuma boundaries akho. Yabo, akwenza izinto ungafuni. Yabo, ubheke lokuthi nje kuba ngathi ngisho umshaya ngecurrent anganaki ukuthi umshaya ngecurrent ukuthi vele ubasted la kuwena vele. Yabo, umshaya ngecurrent as if nje it's normal kanti uyamkapha vele. Mshaya nje ngomnqo wena uthi wena aphole wena vele. Yabo, kodwa angabuni ungabe sewukhombisa ukuthi nawe ukuyiwo khona into oyazi so enjoy ama benefits lapho ukuthi yabo mafuna usizo ukwazi ukulithola fast ngoba they think you don't know what is going on. Yabo, kanti uphethe onke ama files amanyaza expire engakhishwanga. So amanyaza za expire but they don't know ukuthi you know those files. Ayinani ngeke nisebenze wase ayinina ayingeke nani ngeke nisebenze lapha ya. Aningeke nisebenze lapha nanoyijumpisa nini indaba nivele nijumpise fast. Wamanje ziyanishisa indaba. Ziyanishisa. Uma kwayizwa nje indaba uthi kukanje dima. Imnandi le nto leya. Because you even know yazi ukuthi to the point ukuthi ungaze umuntu eqambela amanga athi uya ebish. Yabo uqambela amanga ngithi vele phela niyakhuluma ngiqambela amanga. Kanti wena usuphethe ifile ukuthi akaye ebishi. Yabo, so you know exactly ukuthi uyapi. Kodwa ungamtsheli dima ungamtsheli utshela ukuthi awazi ngithi ukuthi bebishi and mhlazana usumbuza ngithi uyazi wena vele mhlambe bebezoba nomhlangano bona noma bebezoba nento ethile bona eceleni yabo bodwa. Yabo, ngabe event abe ebuthinta bona. Yabo, bakushaya ngecurrent vele. Yabo, ngoba bakuhlekisa kodwa shuthi yile nto ezidla nayo ukuthi azayihlaba. Yabo, maso sumbuza the following day noma emasenibonana uhamba kanjani ebishi uzoza ngihamba kahle ayinto eningi azokuchazela yona ngoba uNembeza yamshaya phela umuntu lo yamshaya uNembeza angaze ngiye ebishi ngangiye lapha and akazi noma futhi uzwileni ukuthi wena ubengayile ebishi ube nenkomfa noma ube ne event noma bemcimbini thizeni bebe umgroupana la bebe umgroupana khona akazi noma usuyakwazi ni lokho. Yabo, kodwa uqambela amanga wathi kanti udimile yathi ethi hayi kwaku right. Yabo, so seqhubeka phela ushawa guilty conscious. Dawu right. Ungandi nayo kakhulu ukupress izinto. Mbona ukukhipha vele fast akukhiphe lapho indaba enza amabhishi. Wavele uyazi ukuthi hayi keep ikhulunywe ngenini. Kanti usuyazi ukuthi can't ngimbayi lo. Yabo. Wazi ngisho makuhlangana ukuthi bawuxoxa ngani lapha sengiyazi. Yabo, hayi ukuthi lezi zinto uyazihogela ziyazizela ngoba wena ukhombisa ukuba neutral. Uphethe wonke ama files uma uzokufuna ukubhadlaza wonke ama files uthola ukuthi to the point ukuthi khona ongazi ukuthi wena noSibanibani you don't see eye to eye. Khona ongazi akakwazi lokho ngenxa indlela wena ureacta ngayo nophila ngayo akakwazi lokho and uzokuwahlazela izinto ayikhulumayo lo athi ungiqakile umesethi ngoba esethi ngawe ngoba phela mina ngazi wena naye nibuyeni nje kanti. Yabo, uthola ukuthi understand. Yabona khona abantu abaningi mfethu ungajwayele ukwanda kakhulu ngalezi zinto lezi ezisecret babheka abantu owanda kubona ngala. Yabo, musu ufuna ukukwahlaza yonke indawo. Yabo, gcina nje futhi amafile angakushisi awahlale kuwena amafile ngoba nalo othi uyamthemba impela uthi wena umthemba impela uzomwahlazela amafile naye ngakushisa loyo naye ngakushisa. Yazi to the point ukuthi bangakwazi ukukumaka ukuthi usuyakwazi lokho bakumake wena kanti abakwazi ukukumaka uma ukuthi wena ukhombisanga ukuthi kunezinto sozazi ngeke uzomakeka. Yabo, lay low even nendaba zakho lay low. Yabo, lapho you play a very nice move mfethu, you manipulate the reality. Isikhathi esiningi lezi engikhuluma ngazi zenzekala khona abantu njengasemsebenzini la kugcwala khona abantu
isikhathi esiningi nje abazo ezikoleni yabo universities emajele phakathi la khona nje leyo nhlanganisela leyo leyilow